bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. Sekusuka omunye umsindo ezinkundleni zokuxhumana ngomlingisi wakulelo hleze esithole semahlazi nokusalala ukuthi usejoin OnlyFans SK KHOZA kulandela iVido yamanyala ethe ukusabalala laphana ezinkundleni zokuxhumana. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kuyena channel yami ehamba phambili Radio Nkezo. Kade-ke mina igama nguveze ukuthi ungakhumalo bathi la sibona amakhomenti manje usemusha la ekhaya ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu sokusuka omunye umsindo ezinkundleni zokuxhumana ngomlingisi wakulelo hleze esithole semahlazweni eNingizimu Afrika ivuke ngeVido yocansi ebonisa usithembiso SK KHOZA ethene esithweni sangasese sowesimame ongavelanga. Ngemuva kokuvela kwalamanyala lo mlingisi uphanyeke isithombe ezinkundleni Instagram eveza ukuthi abantu ababhalisa ukubona amavidiyo akhe kwi-OnlyFans nokuyindlela eveza amavidiyo ocansi kuphela kanti kuyakhokhelwa ukwabu. Kuvela lamanyala nje abalandeli bakhe bebezwakalisa ukukhathaza ngaye ezinkundleni zokuxhumana ezinyangeni ezedlule ezimbalwa laphana. Kuvela ukuthi kuvela ividiyo yakhe exabana nowesilisa omhlophe. Kule video kwabonakala ukuthi lo mlingisi akekho esimeni esihle wasuka okukhulu ukukhuluma. Abanye baze basola unina wengane yakhe oyisangoma yodumo ugogo Maweni ngokuthi khona amenze khona ngoba sekunesikhathi impela emsola ngokungondla ingane yabo. Ngemuva kwaleso sigameko abezindaba laphana bathola ukuthi lo mlingisi ulasha ngokwesintu. Lithola ukuthi usithembiso SK KHOZA owagqama edlala indawo kaShaka emidlalweni okukhonjisa kuMzansi Magic The King usalasha ngokwesintu. Wavuma ukuthi impela kukhona ukwelashwa ngokwesintu aphezu kwakho. Njengoma-Afrika kunezinto engavumelekile ukuthi azimemezele, kodwa yebo kunohlelo lwesintu akaphezu kwalo laphana. Kwazisa ukuthi wayengeke laphana ahlala nethezeke sezwile ukuthi kwenzakalani nokuthi kwenziweni kuyena. Uyathemba ukuthi kodwa kubalandeli bakhe ukuthi SK abamjwayele usezobuya. Washo kanjena lamagama abozwa ngabezindaba abaningi ebathi le video iqhamuke phakathi kwamabili iyabonakala ukuthi yintsha ngoba bekumnyama nokwenza basola ukuthi kade kuhambe ugesi. Wengaza kwethu bekuzona indaba esinethula zona namhlanje kwezisenkezweni. Mhlawumbe wena engakuthini wakho ukuphawula ngalolu daba ahlanga lapha no comment section sikhulume ngalolu daba. Niphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ningakhohlwa ukusubscribe kanjalo futhi nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, nginthanda.